Emgqeni ngiyabingelela Ubaba Shabane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu amnikeze khona alibonge igama lenkosi umsebenzi awenzile bathandekayo ngihluphekile nami ngikuboko kaNtando ngaqala mngawakhe alibonge igama lenkosi ngihluphekile bathandekayo kodwa uNkulunkulu emuhle wazowashiya emhlabeni malibonge igama lenkosi nobaba namhlanje uNkulunkulu wangisiza uNtando egula ngiza njalo la ekhaya ngikhona la eduze ngenze konke okufanele kuleyo hayi kuhambe kwahamba safika isikhathi sokuthi ngigugula ngisakwazi ukwenza malibonge igama lenkosi ngiyambonga uNkulunkulu ngiyanibonga bantwana bakaNkulunkulu ngibonga nodokotela ngibonga bonke alibonge igama lenkosi bathandekayo abamsebenzile umntwana alibonge igama lenkosi ngihlale ngikhala ngingedwa ngithi kodwa Nkosi lobe osele usezosala nobani ngikhuleka abazalwane ngingasakwazi lokuhamba nami ngingaphilile kahle ngithi ke ngizobonga udokotela nabasizi bakadokotela nabo bonke nomakhelwane alibonge igama lenkosi ebebegqiga kuleli khaya ngingathandi nami ngihleli sengigula alibonge igama lenkosi ngiyababonga ngiyawubonga umphakathi wakaB obasizile phakathi kwaleli khaya wasinda umzukulu wami bathandekayo awumuhle uJesu uthembekile ngesikhathi zonke ingakho ngishabelela lo mhlabeleli alibonge igama lenkosi ngiyabonga mase ngimbuka esebuyele esimeni sakhe esemuhle ngendlela emangalisayo ngoba muhle uJehova bathandekayo uyayishintsha into ngithi bangifika la ekhaya ngizosebenza ngizokushina ngimklinela ngimphekela ukudla ngisuke lakhe ekhaya alibonge igama lenkosi ngivuka ekuseni athi kodwa gogo noma ngigula kodwa ukudla ngiyakuthanda amen bazalwane ngiyabonga bangcwele ngiyabonga umphakathi waB ngiyambonga noBaba Shabane nodokotela abasiza impilo yakhe alibonge igama lenkosi nginalawo nje amafishane inkosi yomsimbusise hayi ukhulumile umuntu omdala besuka lana bafethu ngabe angibenzi ubulungiswa ngilande okuyena umuntu mina bengisazobuye ngimcela ngenzela ukuthi niyazi lento lena ngoba ngiyanazi nini ukudlela iqalephi kwenzekani lento le lo ngizombiza uyena engakhuluma naye yahamba yabhebhetheka ngizochaza ukuthi-ke ngobani-ke abathe bazofaka-ke iphiki lokugcina kodwa uyena owenze lento yenzeka okamntu wethu ngaba ngibenza ukulungisa awuze ngaphambili awuthi gabugabu nje abantu ngiyazi ukuthi ubambe ngasibili noma ungelona iXhosa kodwa ubambe ngasibili ngiyakubona uthi gabugabu sanibonani niyaphila siyaphila ngiyangithanda nibe right siyabonga naba ngiyena umuntu ka-action okhuluma umuntu we-action thule nje ngena ufake ipiki phansi ne-47 kwalenkosi thule nje njalo siyabonga kwalenkosi engizombiza la ngaphambili nobe ngekakhulume mhlawumbe uzosha kuthandayo nizomazi nimbone ngiyacela ukuthi naye nimthandazise ebekade sihambe naye umqashazo sengimfakile ngoba ngizama ukwenzani lento kubulungiswa angifuni bekhona umuntu ezomshiya ngaphandle ungasula siphamandla awusela mkhulu awusela phambili awusela ngaphambili ngiyacabanga ukuthi ngiyabona kulezi zokuxhumana nina abantu abadala khulu ngikhuluma nami
ngiyabona laphana kulezo kuxhumana ukuthi uhamba inkantolo njengamanje lensizwa lena uSiphamandla sibonga bani uPhakamani Sotoba ngithi wakasibiya kade sambe naye welcome le ndoda le phezulu sambe naye uhlala utsho ngathi ufoka Sotobe lo ngizocela nje ubingelele mntwana Sotobe ngizoba highlightela ukuthi kwenzekani kanjani uthanda kodwa ungathandi kufanele ngithole kwena permission ngiyambingelela mphakathi wala ekhaya makoti ukhuluma ngiphakamani wasibiya ngoba bese echazile sambili impela isungelo lotho lokhu ngivuke ngo-3 bengafuni nje ukuthi bahambe ngoba cha ngibonga iqhawe lami ngoba sengibonga ukuthi liphumelele kuyo yonke into ebeliyoyenza le phezulu sibonge phela kahle ukuthi umsebenzi uphumelele wenze kahle nami nginesifiso ukuthi nami ngibelesi simo akusona ukuze nami bese ngikwenzile lo msebenzi kumele ngiwenze we-plastic surgery ngiphumelele nami ngiyathemba ukuthi umphakathi ngoba ngiyazi ngithanda nami umhlaba wami njengoba benza kuyena ngiyaphila iqhubeke njalo nibe nenhliziyo emnene bakithi ngingabe ngisaba mude nje ngizokusho ukuthi cha plan esinayo ukuthi ku-series amafans for i-plastic surgery yami bengicela umphakathi wase-South Africa nayo yonke indawo nanoma ubani ongakwazi ukulula isandla aphinde afake isandla kulokho okuyisikhwama sami sokuthi ngikwazi ukuthi ngilungise nami ngibe umuntu ebantwini nami nginayo indodana engakanyana ngifisa nami ukuthi uma ngibona ngelinye ilanga ngijabule ukuthi awunanga ubaba ngoba umfana enzile naye ubaba wakhe ngoba iy'ngane zethu siyayithanda sibonga kakhulu bafethu ney'nkantolo isaqhubeka ngiyathembisa ukuthi lokho ezohamba kahle kakhulu kwaba ubuhlungu obudakisayo nginqamlele nje ngincomile abantu besifazane kodwa nginolaka watheleka wamtshela ngesi asisho njengoba nimbona nje libhuku leli lihle right fit yabo funeka impatient sesiyogoqa ke manje ngasohlangothini lami sesogoqa ngizama ukubheka njalo ukuthi ubani engizomshiya ngaphandle ngicabanga ukuthi amsekho umntana uzokhuluma sekugcineni udadewabo angimazi ukuthi uphi uyena bengimfice la ngimbuke kabi uphi makhona Baba Kamawi mamkhuzwayo awuze sisi engazothi unkatsho ludla wena uthi qhabuqhabu ngomfana nje bese singamlela siqhubele phambili bese siyavala bese ngidlala umusic bajabula abantu Ngiyambingelela umphakathi wababheki. Ngiyambingelela egameni likaNtana. Sibonga kakhulu njengomakhelwane. Siwomakhelwane sibonga kakhulu usizo oluqhamukile. Siyabonga uShabani nethimba lakhe. Siyabonga nakuba uDlamini umzimba uKhalimali umsebenzi omkhulu kangaka awenzile. Sibonga nobhuti lo kaMaskanda. Sibonga bonke nje abasebenzile ngoba thina bese sihlulekile njengabazali. Sasizama Nkosi yami ukuthi umntwana simkhuthaze kodwa ngoba naye wayenovalo. Nathi sangazi ukuthi sizokwenzela kodwa sibonga ubaba uShabani ukuthi uqhubekile ngoba ngikhumbula ngelanga nazi ngafika kwaBshabani uthego phela kwenzakala umphakathi wabhingiseke kakhulu uNtana azange ambukele kude ambukele phansi
bonke abazali balakabi untando beyingane yabo. Ngibonga kakhulu umphakathi wakabhingi, ngibonga bonke abamenze waba umuntu wangasaba untando. Sibonge nje amazwi ukukhuthaza Shemu umama wendawo ihlalo besicela kuyena. Ngiyamcela bazalwane. Ngiyamcela ngikholwa mina. Kholo. Noma ngathiwa ngiye esontweni. Kodwa ngiyaye esontweni. Kodwa yabona umuntu enhliziyo yekholo elikhulu yangizwani na. Kwathi la ngelinye ilanga sinenkinga la ngasele ihlala esontweni. Bangicisha ihlala. Ngiyakusho lokho. Wangebona bese amadoda. Inhliziyo ezikhulu kodwa nje incike kaNkulunkulu. Bese ngayithola kakhuzwana. Nginqamla ngejubani ngiya lapha ngayinikeza ubaba ukhuzwa ayihlala. Angifuni ukulisho lelo sono kodwa likho kuthi. Angicisha ihlala. Alikho igama ngisho igama. Ngisubhlungu kwenqondo lento ngiyikhiphe ngaphakathi. Inqondo ngiyikhiphe. Ayidluli. Bafowethu ngiyagoqa manje. Wazi lezi zinto lezi ngqondo. Bafowethu lensizwa leli ebithandaza le eNazaretha iqhamuka ebuhleni ngakithi mkhulu. Iqhamuka ebuhleni. Isebenza nenceke enkulu yale. Inkosi. Okay. Itshela yini gogo? Oh, uNyazi. Okay. Ngokwesikhathi ngabe ngenza angibenzi ubulungiswa ukuthi ngibale labantu laba engizobabonga bonke ngoba umsebenzi wami sengugoqa sengimshiya umfana kubo ese right nami sengizoba right ngoba bese ikhona sona istress. Ngizomtshela istress lesingiphethe ukuthi bekuyini. Udokotela wangibizela eceleni wathi yazi Shabani umthandazo uyasebenza. Ungibuza umbuzo othi ningangezwa kabi uma bekungenzeka uyadlula emhlabeni. UShabani bekuyothi benothini awubuka lama comment besiyokusho kunjani okunegative. Bengeke nisho nithi besenze njani bezama. Kodwa ke asikho lapho. So I'm free. Ngijibele nalomfana lona kakhulu uthola impesheni. Ngiyacela ngicela ukundudula ukukhuthaza abantu balakasi. Yabona lesikhongolo sethiwa impilo nje. Ningayithathi kancane. uMadlamini lo ugogo ukafika ngana necapha lapha ekhaya indodakazi yakhe futhi umuzo la ekhaya nje unamathini ngamsiza wasizakala ingane ethola impesheni kwa right wabuya futhi yena ugogo ongena necapha kodwa Shabani indodakazi yami wayisiza ngani wasizakala lokho usizakala phi na empilo nje angifuni lokho ngihambe nibhayiza ngishona lena le impesheni untando uyithole lapha phesheni ningaloko ngishona lena le lapha phesheni abayi umphakathi nisebenzisa izinto ezikhona ningaloko uya lena beyokhuluma ingisi ezinkulu because no odo into engathi shu ngizoqala la kulabo engizobabala abafowethu ngaba ngibenza ubulungisa abantu okuyona benze yonke lento lena abafowethu abayimpumelelo lwasilana namhlanje Thuleleni TV ngihlanisha ihlombe bafowethu kuzoba uphila Duma aliyazi izimfishane le yapha ngale yana yokuyona umdideli bese kuba uphila yona ienka edidela yonke lento lena bebe bikhiphela ke kwi-TV live ngabe njwani lana nje banibonile abantu kubeke lapho ke ngize kulaba ke bathe bachasa bafaka isandla esikhulu ngizobabala nje oqala lobe ke yena oqala mhlawumbe ukugcina ube ubhaka wakanzama awufake isandla kakhulu ngabe ngizike ufake isandla kakhulu ufake isandla kakhulu ufake isandla kakhulu kuzoba isibhedlela
lesi uNtando ke asibiza ngehotel la uzontshela ukuthi bekunjani ngicela nihlale ihloko uzoba udokotela ke okuyena uhlalile wasebenzisa isikole wajula wasebenza kakhulu ukuthi uzodelwa kanjani enze kanjani uDr Nkosi waseLady Smith bese ke kuzoba ke le ndoda ke lena ke ethi bicula ayiyacula yona uyeke ukuthi inyanga ikhona inesonto lapha lezana ngithatha ngelanga ngihambe noyilekelela bafowethu Mzimba ngicela mfowethu uplethe ukuthi uyakhipha amakhumbi ngizokutshela ukuthi uyakhipha kanjani kunomama la bomthandazo mina ngibabiza ngeketanga nezathu ukubabiza ngeketanga ngoba likhona ngalenza bebehamba balokhu belethi iketanga into ehlangene into ethule ethedula imoto idonswa ngani thank you mfethu ngiyocela uwakhipha amakhumbi mfethu lokulekelela njengoba ngitshela ukuthi uyovula isonto lakho noyiphinti laphana ezansi ngasefish ngofana mfethu ngikulekelele ngoba amandla owenzile mahle kakhulu ngibonga kakhulu mfethu sazokhuluma mfethu thank you very much besambe sidla amakhentaki senza yonke into khiphi imoto zakhe zonke isound yakhe yonke into amukho ukuthi uyalapha kulambile ngiyocela ke nina bomama ke eketako nothandayo hayi ukuthi uyosonta kuyena cha niyobe nihamba nami nomlekelele uyonenzela nokudla eke nisenikhipha amehlo nje ninone hayi cha sidluleke lapho umphakathi waseLady Smith umphakathi waseLady Smith ngiyabona nje impahla nezinye ngiyabona nembothi ukuhleli kanjani kuhle kanjani umphakathi waseLady Smith ifanipha ihlobo lo bekunegenge yabasasa ke ebikhona lapha khona eLady Smith kodwa usasa walana angukuni kodwa eLady Smith ngukuni kodwa uhulumeni kuyedwa bona ke bebengezingane laba nathi incwadi engibhale ngababhalela bona bayifikele ngibonke ke nemeya yakhona leni Lady Smith ifikile nayo okuthiwa uNdlunkulu ifikile yazombona umfana ifike kangaka intando nizwele ngikhuluma mina ngani ngemeya umuntu obizwa ngo-number 1 endawo esiyingini ngabe district u1 beqala ukubala qala ngathi ufikile wenze njani wambheka iqhubeke lapho ke bese ngizobonga ke nina ngaba ngibenza ubulungiswa bukhona benu kusho likhulu kumina kuyangijabulisa mina ngijabulisa nami ngohleze ngenze njani ngijabulise ngimdansele sibonga kakhulu umphakathi wakasi wakabhingu ngibonile ukhona baningi ngabonile nomakhelwane bami bakhona la ngabonile baningi ngibonga kakhulu iqhubeke lapho ibongeke Ukhozi FM ngabe angiyenzi ijustice mhlambe ngolosibili ngingelona lo mthambi lona kodwa ngolosibili nilalele eredweni uNtando uzoyela ngokwakhe ezeyihambela mina mthambe ngomthatha ngemoto ngifike ngimshiye ngithi awuhambe nawe ubheke izintombi edolobheni ngiyokwenza lokho ngimshiya nje kuseni ahamba abone izintombi phela yena asewona patient nje hayi asaphuma athi ngibonile athi echazi awuright man uright man ngiyacabanga ukuthi sengiyagoqa manje sesizovala bese ikhulumela uNtando ngokwakhe selibonga nawe mina ngakula uhlangothi ngumntwana wakashabane lapha phesheya nomunye ngomsizi uNkulunkulu yontanga ipha yona le ukusiza abantu
Okay, ngiyaqhamuka imiyalelo ukuthi ubani udadewabo ngithi uba umayoni. Benge ngiqhamuke ngimthethise. La uthi aclean lapha. Nathi asengicleanile. Ngeke ngafika la ensukwini. Wathi ucleanile. Ngathi angalahli lutho. Siyabonga sisi usizi ububhekene nalo. Ube nolaka umfweni. Mhlambe that's why nabantu mhlambe bebengamsizi abanye. Bathi ke mina ingilosi yami yafika kuyena. Wayifikela kumina futhi. Mina ngathumela izwe elilodwa. Umngani wakhe uSiqwayi. Ukuthi hamba umbizo uthi ngithe afike ekhaya. Wafika ngo7 ebusuku. Sayikhuluma indaba yakhe. Yeze yalunga. Ngixoxeleke kancane nje ukuthi yaqala kanjani. Yafika okay. Ngatshela uSiqwayi ngoba bethi abantu unolaka njani. Ngathi mina ngaze ngihluke omunye umuntu ukuthi ngikwazi ukuthi ngimconvince ukuthi angasizakala kanjani. Wafika ke ebusuku sayikhuluma indaba yakhe. Ingilosi yakhe yakhaya. Mhlambe yabe ekhanya ngasi. Kodwa yakhaya. Ngoba kwaba ucingo olulodwa olandela. Ukhona lo bhuti lo. Ngifuna ngikusho lo. Khona uNduku. uNduku ukhona. Nawe inkobongela. Okuyena owangitshela ngethuleleni. Ngoba ukhona uNduku igama lakhe. Wakanthuli sibonga. Umuntu ongayithandike onobhanyabhanya. Kodwa ukhona la. Wangitshela afonela ithuleleni ke ya responda yafika yakwenza konke. Benibona ke lezo kuxhumana.